Commanders morning. Nazi indaba ezinhle kumasipala weTheku. Tomorrow is Wednesday. Go 1 p.m. Sizobe sine con app, truth conciliation, arbitration ezobe CCMA mayelana no category 10. Njengoba sanithembisa njenge Sanfosao ukuthi we are starting to up the game yokuthi abantu bakithi bahole imali efanele. So for more than 10 years masipala weTheku underpay. So now we are bringing to you ukuthi kusasa lokhu okusayo go 1 aba available, they can meet us elokhuzene CCMA siyokhuluma ke lolu daba lolu luka category 10 ukuthi abasebenzi bakamasipala bonke beTheku bafuna ucategory 10 and njengoba nomasipala umeya wakhona ehola ucategory 10 beno city manager benama councillor bene executive. So zonke ke manager ezincane nezinkulu ezingawuhola ucategory 10 siyacela ijoin Sanfosao ukuze sikwazi ukuba nempi strong. Already sesinamalunga eSanfosao akhona kumasipala weTheku, kodwa kakhulu ukulwa le issue ka category 10. Siyacela ukuthi sihlanganeni sonke sibe imbumba sikwazi ukulwa nesitha esisodwa. Our enemy yini umkhandlu weTheku, and okumbi politicians they undermine i-authority yabasebenzi ukuthi bakwazi ukuthi babafake ku category 10. As we speak sine issue ekhona lapha yana yama security no yama escorting aba escorter ama executive ahliselwa ku grade 7 from grade 9. Lento esitshela ukuthi there is a unilateral changes where umqashi kuyena okhipha ama orders without consulting the relevant stakeholders such as unions. I don't know whether Usamu and Imatu was consulted, but according to the situation esibukayo ayikho union engavuma ukuthi abantu ba underpaywe for so long. So now we are taking this matter seriously, and we believe that maybe the ruling of the CCMA would say let's go to labor court, because there's a lot of money that is owing by umasipala weTheku. Mandla asijoyine asihlanganeni asibe imbumba asibe munye abantu bakithi sishintshe impilo zabo. Siyabonga.